Ngithi makhosi mawuvuma inyanga yoqobo ke mina. Ngiyanibingelela nonke igama lami nguPhindlozi Khambule abanye bambiza ngomkhushulwa ngenkulumo igama lami lasebunyangeni. Seside kakhulu ke isikhathi singawenza ama video ngicathi uphelile mhlawumbe 3 years singawenza ama 3 or 4 years singawenza ama video ngenxa yezathu ezipersonal, but ngithe ke namhlanje ke ngiyenza ivideo la ngizoshare khona ibrief njengejeni yami kulo 10 years ukuthi bekwenzakalani noma ngize ngibale yonke into. But nje kulo 10 years angifuni qabanga kube it's a bittersweet moment. It's a bittersweet moment ngoba bekhona la kumnandi khona kukhona la kunzima khona, of which vele it's part of lo msebenzi lo ongwenzani ngoba bekuthiwa kulona ubizo ngabe kade ngashiya ngabe kade ngayeka ngendlela ekunzima ngakhona. Ungadidwa nje social media ikutshela ukuthi ayizange ziphila kahle kumnandi kunjaya, kodwa abakuvezi behind closed doors ukuthi kunzima kangakanani noma izinto abadlula kuzona. Like ngomini ke nje uyagadlwa nje kakhulu, kunabantu abahlezi befuna bekushonise bafuna ukubona ushone phansi, uyagadlwa nje kakhulu, uhlezi kunenhlamba ekhona ebunyangeni of which it's part of vele ubunyanga ufanele ukuthi ulethe ugcina uyamke ukuthi vele uzothukwa. Uyabona kuhlezi kunezinto zakhona eziningi kule industry ngiyona noma kule industry ngiyona, kodwa uNkulunkulu nedlozi bangikwazi ukuthi bangiphe amandla ukuthi ngikwazi ukubekezela. Kunzima kunjalo, balaphekile abantu abanye babalapheka ngendlela kufanele babalapheke ngayo, kodwa nje kwaqhutshekwa right kwaqhutshekwa kwaphambili. Kahle ke ngeke social post kulo 10 years lo nje ngisasho ukuthi akuzange kube nzima, akuzange kuze kube lula, kodwa before kuze kufike ebunzimeni nje igama likaPhindlozi liphuma emaphepheni kakhulu, ngaphuma emaphepheni ngaba nama TV features, ngaba naseredweni ngine segment kwiVuma FM for 4 years ngisebenzisana no Sis Vanessa Marawa no Sis Jacinta Ngobesa up until 2023. Umsebenzi wakhula nje kakhulu umsebenzi, kodwa ekukhuleni kwomsebenzi bekuza nobunzima futhi. Akumele siqamba amanga noma sifihle ukuthi ubuhle bomsebenzi bekukhona nobubi futhi nobunzima bomsebenzi bekukhona, bekungeyona ismooth ride nje qha. Kepha ke umuntu ukwazi ukubekezela. Ngaba ngikho kulo 10 years ukuthi ngavele ngagive up ngayeka, ngoba ku social media singanivezela ngathi yonke into i-right, kanti kuningi umuntu adlula kona, kuningi futhi esibhekene nakho kuwona futhi lo msebenzi lo. Mina nje okwami nje ngike ngajahwa kakhulu abantu befuna ukungibulala ngenxa yalo msebenzi lo. Ngithola ama threatening messages kuthiwa ngiushiye lo msebenzi wara, but angizange size ngilalele izinto ezikanjalo. Ngama ngaqhubeka ngathi ngoba ubizo lolu ngiphiwe lento ngiqhubeke nayo regardless of izimo ade ngidlula kuzona. Eziningabo ngizinqobile kakhulu, nezithathe nginazo nje zinqotshiwe nje noma ngeze ngibala amagama abantu, kodwa nje engifuna ukwazi ukuthi ke akazi kube lula, kodwa namhlanje futhi ngisasho ukuthi ngisamile koze kulamule ithuna uma ngabe mhlawumbe kuthiwa ke hayi ke sekuphelile ke ngoPhindlozi ke. Kulo 10 years ke ngoJanuary ngeke ngabhala ipost ku Facebook, ngasho ngathi njengoba ngiqeda iminyaka e10 ngizoke ngiphahle kwiDlozi ngibuze ukuthi kuphi engase ngikwenzela abantu as part of ilokhuzane celebration. Before ngifike kulokho ke bengingaphinde futhi ngithanda uku-add ukuthi kubona lobunzima lobu ngihlanganele nabantu abangikhulisile, ngoba phela kulo msebenzi akukwazi ukuthi ube inkomo edla yodwa, kufanele uhlale nabantu abazokukhulisa. Ngihlangene izinyanga eziningi ezingikhulisile engeze ngizibala amagama azo, zingibeke la zingibeke khona, kodwa futhi kwaphinde kwavuka nomona futhi throughout the journey. Uyabona umuntu bese sekubona ukuthi into yakho isikhuphukile usuphezulu, bese sejiya futhi nje sekuyena futhi usebenzisa isitha sakho. Njalo ngibathi ngike ngazama mina ngathi ngadutshula befuna ngibulala ku 2022, I think kwaku March no April 2022. Befuna ukungibulala, kukuningi abantu befika nasemakhosini, umuntu enza ngathi uzolashwa nje cha ufuna ukuthunyitha akazongibulala, kupaka imoto ekhaya ngaphandle kwesango zingilinde nje kuthiwa ngiyadrive ngiyakuphi bengilandelwa. Yabona, so bengasiyona nje ijeni elula, bengasiyo ijeni elula. Ngiyidakela umuntu ofisa noma ohalela ukuba isangoma ngisho ubizo lungeka athi ufuna ukuba isangoma just because ubona abantu bephila kamnandi ku social media. Hayi, akukho kanjalo.
ngisho izangoma izinkulu ezingizibala amagama nazo zingaveza ngathi yonke into right, kanti behind closed doors ayikuningi okwehlayo, kuningi kakhulu, kuningi yabo nje. But yonke into engikholwa ukuthi ifanele ukwazi ukuthi uyibekezelele. Uma ngampela kuwubizo fanele uliphahlele njalo, ukhuleke la kuNkulunkulu ukuthi akunikeze amandla ukuthi nanoma yini ozohlangabezana nayo ukwazi ukuthi umelane nayo phinde futhi uyinqobe. Mina into engeke ukuthi ngikwazi ukuthi ngize ngime till today ngoba i-foundation yami yakho konke kulo msebenzi wami uNkulunkulu. As you know ukuthi ngikhule vele ngaphansi kwenkonzo namanje futhi uNkulunkulu usaphila kumina, so yena umuntu ongiqinisa kakhulu, idlozi lilandela emva kwaNkulunkulu kweyami impilo ngingazike kwabanye. So ngiyajabula kakhulu siphinde sixhumane kanjena namhlanje senze le video lesikwathi sishare nani. Kunabantu abaningi abakade belashwa noma de besondelene nami, yes kade belashwa nami, belashwa mina, bakhelwa izinto abangifuna singasokwazi ukuxhumana nabo ngenxa ukuthi ngiyagcina sengishintsha kwa number, ngishiya kwa personal WhatsApp wami ngenxa yakho izinto lezi zokuthreatenishwa nani. Bengingafisa ukuthi ke labo esasilaphana nabo ababewakhelwe izinto lekhaya kudala baphinde futhi baxhumane nami. Inamba ngizoyibhala lapha escreenini ngenzansi, baxhumane nami ngoba angisakwazi ukuxhumana nabo, angisenazo shela nezinamba zabo, kungabe ngathi umuntu wabaleke. So kulo nyaka lo ake sithatha ukuthi unyaka wokulungisa amaphutha ongazange kwenzeke kahle okube yiphutha, yabona. So if uthi umunye wabo abake bakhelwa into why yasebenza isikhashana baphinde futhi kwanjani noma kukhona ukuthizo kwenzeka noma ayisebenzanga, ngixhume ngoba sengibathi sixhumene ukuthi ngichazela kahle ukuthi ke sizolungisa kanje ngoba egcina inkosi into ebaluleke ukuthi into umuntu mefike kuwena ezolashwa, meze kunezolashwa into yakhe mayenze ngendlela afisa ngayo ngoba lo muntu usuke ekhiphe imali yakhe nesikhathi sakhe. Ngiphinde ngibonge futhi nje especially kumndeni wami okuwona ongiqinisile kakhulu, ongisupporta ngayo yonke indlela. Akukho lula kwangampela, nama friends angisupportayo nje ngiyabonga kakhulu, especially ama clients ambona ka number 1 ngoba ngikwazi ukuphila nje ibona. So ke kulo nyaka ke into efikile ke njengangikade ngishiqala ukuthi ngizophahle ukuthi ngibuza ukuthi yipi into esingayenza. Mina ngaziwa kakhulu ke ngezinto lezi ezokuphakamisa umsebenzi noma amabhizinisi sibeke kanjani izinjulo zakhona. So bakuphendule bathe njengoba ngiqeda iminyaka ewu10 angithatha abantu abawu10 abazofuna ukwakhelwa lezi zinto zenjulo. Ngeke ngichaze kakhulu ngazo la namhlanje ngoba izinto ezithokujula. Lezi zinto lezi ziyabiza number 1, kodwa ngithe ngikhuluma nedlozi ngase ngithi hayi ake sibasiza abantu. So ke ngizothatha abantu abawu10 abazofuna abathi bona angingeni umuntu emakhosini abo, ibhizinisi labo lithule kumnyama. Ngizobenzela izinto zokubakhuphula noma zokuphakamisa lapha ebhizinisini lakhe umuntu, kodwa umuntu uzokhipha imali yokukhanyisa, uyokhokha mhlazane semuntu zonke sezikhanya noma sebhizinisi lakhe selikhuphukile selilento akade eyifisa, yabona. So ngizothatha nje abantu abawu10 kuphela. So ngizoba first come first serve basis. Umfusheshe wafika uzothathwa qala, ofike egcineni asazi. So inamba ngizogcina ku10 abantu abafuna ukusizwa bathi nje emaphutha sixake ngampela salashwa kodwa kuthulakele sine business kodwa kuthulakele. So nje sisixhumana nje eceleni ukuthi ke imali kahle initially yalezi zinto lesenzakhayo. So kuxhuma eceleni bese futhi ngizothi uzokhanyisa ngamalini, then wena nje uzobuya into yakho mse right, usuthi ke emakhosini labo izinto zami sesi right, sengicela ukwenza kanje. So mina I believe kakhulu ekutheni esibathi sidomsebenzi ukuwona engiphila ngawo, kodwa nakhona futhi angiphinde futhi ngibuyisele back kubantu, yabona. So ngifuna kakhulu abathi bayizangoma, abantu abasemasaloni, abantu abanama-tavern, abantu abathi babafundisi noma inhlobo thize lebhizinisi olenzayo. Akunankinga, uzongwathapha nje inamba ngizongiyibhalela lapha phansi, ungwathapha ukuthi ubani wakasibani bami na ufisa ukuthi ungasizakala. So le video le ngizoyiposta konke ama social networks ami ufike eqala wena uzobhaliswa eqala, kodwa inamba izoma ku10. Laba babesizakala before angibabali la kulo 10 lo, labo ngizobasiza ngendlela vele ngizobasiza ngayo, but lokwamanje abazothi bayaqala kulo nyaka lo nje baku April nje. Ngizothi nje kusula namhlanje iphuma kwale video le kuze shaye month end
ka-April ngizobe sengithatha sengazi abantu ubani then igama lakho mase ukuthi usushile wabhalisa ngizobe sengiyaconfirma ke nge-WhatsApp ke uzofika ngosuku lokuthi ungiphathele u1 u2 3 u4 u5 then isiqhubeke siphambili ngoba into ebalekile bakuthi kubhlungu ukuthi ulashwe ungangeni umuntu kubhlungu ukuthi ube nebhizinisi usukhipha yonke imali yakho as an investment wathenga izinto beje futhi ungezi abantu phela leminyango kuyavalwana bebebona ukuthi uphiwe entweni ethize noma ukuthi bisebe ukuthi bazokubona ukuthi hey uzobadlula bese sebeyakuvala so ke mina ke ngile nyanga le noma ngilo muntu ophuma kakhulu ngiyawahamba amazwe ase-Africa ngihamba ngifuna imithi ngoba kunemithi ethize engekho le South Africa so ngeke ngiphume kakhulu ngiye koMozambique oBenin nakoGhana ngiyofuna izinto into zabantu make zikhuphuke ziphambili so ngingajabula kakhulu nje mangase si-engage kule video le umuntu ashare ama-thoughts akhe naku WhatsApp uphinde futhi ungu-WhatsApp mekhona umbuzo onawo uyangibuza nje kodwa namanje ngisasho mina ngiyiphatha into ebulalayo ezohlukumeza umndeni wakho angiyiphathi nje kakhulu so if ufuna into ezikanjalo uyoya kwabanye kodwa if awunayo ishono mo understand uyokusiya ngu-WhatsApp angizithathi ngani ngithatha umuntu ona 18 kuyaphezulu so yona ndlela le ngizothi give back kubantu nje basicelebrate iminyaka ewu10 kulonyaka meyothi izothi lithandiswe phela futhi mesiphothi inamba yaphuphuka so phela futhi si-extend inamba yabantu but okwamanje ngizothatha abantu abawu10 bakuthi akukho lula edlozini akukho lula kumnandi uma usewuhlele nje usu-enjoya nani but nje uma usasebenza kusuke kukhona abantu abakubhekile so kubaleka ukuthi uma unyanga noma kulo mkhakha lo uhlala umuntu ohlezi eqinile igceke lakho lihlezi libetheliwe ngoba bahlezi bephosa abantu abathakathi abasafiki bona bezolahla into yakho yabo lapha egcekeni lapho kuthumela izilwane so nokuthakathi nabo kunjani ke buya advance nje bane technology advance so izinto ezikanjalo zokuqinisa amagceke nani nawe nokubethela yobusuka ngibuza nje eceleni ngoba izinto esikwazi ukuzenza nemisamo nani ngokuvula inhlanhla sakwazi ukwenza kodwa nje i-main focus yami kuwa manje njengoba senza le video uthi ke abantu abawu10 sizothatha bona nawuthi uqhamuka kiphi province anginankinga because sinama clients wonke ama province even ngaphandle kwale South Africa sinafuthi ama clients so ke it's first come first serve yona ndlela ke leyo sizokubusela ngayo kubantu kulonyaka okay ngithanda ukubonga nje kakhulu nalama clients amesisabambisene nawo namhlanje kunama clients ama loyalist engeze ngikwazi ukwasho ngamagama abantu abakhulu ngalendlela isayaqala nabo lendlela sukela ngo2016 kuzobe namhlanje ngithanda nje ukubonga kakhulu wona nabanye kade silaphana nabe sihambe sadukelana endleleni ngiyaxolisa nje kakhulu kuwo wonke umuntu owonekile when it comes to izinto zomsebenzi ngicela wonke kube yiphutha nje kungabe iphutha libe ngakwena ngabe iphutha libe ngakumina ngicela amaphutha lawo siwa clarify nje siwalungise ukuze into sezizoqhubeka ziphambili ngiyabonga nje kakhulu for isikhathi senu ngangithola ku Instagram usearch uthi Phindlozi ku Facebook ngine-page lapha lithi Phindlozi Khambule na ku YouTube uYouTube lapha uthi Phindlozi nakhona uzongithola futhi nginama video futhi nakhona ku WhatsApp inamba yami ngizoyifaka lapha phansi it's strictly for business akuyona inamba yokuthi sikhuluma indaba zobunzani kepha inamba yomsebenzi le video leyo ungayishare ulike ucomment ushare nakwabanye isabalale nje ukuze sikwazi siqhubeke igama levangeli ledlozi sidlozi likhona liyaphila futhi sizimele igama lami ngikuPhindlozi Khambule abanye bangibiza ngomkhushulwa Khambule umkhushulwa ngenkulumo ngiyawuthanda boKhambule umkhushulwa ngenkulumo ngiyabonga kakhulu thokoza